Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiwuthenjiwe. Molweni, molweni kwinyanga yoMndumba. Masimbulele uSonini nanini osibonise le nyanga entsha kunyaka omtsha. Ngunyaka wokubona ubuhle bukaYehova lona. Izilingo zizaba khona, izigulo zizaba khona, iinkxwaleko zizaba khona, zinto zakhona. Kodwa mna nawe masibone ukulunga kukaYehova. Ithi iNdumiso 27 verse 13, uDavide eqhayisa esithi, I'm confident I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Wathi nje ndithandabuzi ndiza kubona ukulunga kukaYehova kobomi endibuphilayo kulo mhlaba endikuwo. Ubomi ubuhle kukaYehova sizubona kubomi obulandelayo. Masibone apha. Ngokwenzani? Yonke njena ezayo masibone ukulunga kwakhe. Sonke esizayo istorm, itest ezayo, bona ukulunga kwakhe. Ukuthi khona into entle uYesu azandenzela yona emva kwayo yonke le nto. Le izambonisa ukulunga kukaYehova. Utsho umdumisi usithi ungcwele wena Yehova. Utsho ucula uthi kuzoba nje kube nje xa sithandaza. Kuzoba njalo kube njalo. Uvumelana naye kuzawukwenzeka le nto oyithethayo. Ilizwi lakhe linje lithi le oyithethayo soza kudanise kuyo. Abayithembile le oyithembile uza kwenza yona, akafuni ukudanisa. Ukuthanda kungecala lakho. We are on the Lord's side, kungecala lethu naye. Enkosi kakhulu, siyamthanda.